Uyingenza ukuthi ake ngibikele namukele uzonke indawo la kuzofunya khona le video kama ngumsizi aka Nkosazane. Mina ukuqala kule channel iqinisekise ucenzela subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel yethu ehamba phambili. Sekuvela ke indaba ezinhle kakhulu ke la zeNkosazane noma ke izintokazi lapha yaziwa Nkosazane Daughter ke ngomuzi wayo nesithabathaba ke somuzi wayo esisha ke esithengile ekusabalela lapha ke inkundleni zokuxhumana ukuthi isithina lezi ndaba zeqinisekiswa insizwa ke lapha abasebenza nawo ku Master KG ke sayibongela ke intokwazi kuyasho ukuthi ke imali ke ikhona lapha kwi-industry yo music noma ke bayamseka kakhulu abantu abaningi ngomculo wakhe. Sayibongela lento Nkosazane imisebenzi emihle ke iyabonakala. Sibongele bonke ke abambongele nabahlezi bemeseka njalo sengathi izinto ezinhle zingaqhubeka ke zenzeke kuyengane zayo. Thina ke sesiphuma kanje ungakhohlwa ucindezela subscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel.